everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again. The Mzansi Soapie Stories namhlanje sikhuluma guys ngeGenesis ukuthi ke yini le ozoyilindela ke next week. Guys ngizokhumbula ukuthi nelezi insuku kuphithene lapha kwiGenesis njengoba ke kulikheke ialbum kaMaruna and nobody knows ukuthi what really happened and all the investigations that been nazo ayizange basize because la sikhona njengamanje ngoba akatholakala umuntu. And uMaruna guys this week we just go ayokhuluma ke noma ke uzoya live efonini yakhe avela tshele ke umhlaba wonke athi ke uBonko uyena olikhe album yakhe ngoba nakho kade eyiphindiselela ke kuyena isecret yabo guys yo isengcupheni because uMaruna I think he should explain ukuthi kahle kahle what have been happening between her and ke uBonko. So guys, it's gonna be difficult because owethu uyamthemba kakhulu guys uBonko kanti ke uBonko akasiyona lento acabanga ukuthi ke uyiyona. I don't know guys ukuthi why uBonko angavela focus kuMaruna because uyamthanda uMaruna. So iboard ke guys will force uFelicia ukuthi yazini sisi xosha lendodana yakho ngoba izosikhostela inkinga ngempela, izosenzela inkinga, izosicosta imali yangempela ngalezi zinto ke noma ngalama allegation ke ashiwo ke ngayo. So guys, it's going to be difficult for uFelicia ukuthi ke axoshe ke indodana yakhe, kuzoba nzima ngempela. Bese kuthi ke guys yena ke futhi ke uBonko guys will confront lona ke umsizi ambuza ukuthi ke ugcineni ukuba noGabriel, athi lokudala sagcina ukuba noGabriel athi lethi phone yakho. So I think guys uBonko now usetholile ukuthi ngempela umuntu olikhe le video le umsizi. And ke guys asazi ukuthi uzomenzani ke after that, asazi guys ukuthi uzogcina emnikele ifone yakhe ukuthi ayibonele ama conversations abo noma ama calls from uGabriel ukuzokwenzeka lana. But guys, it's about to go down. Kuyashisa kushushu kushushu ngempela lapha ke guys kwiGenesis. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share with us ukuthi what do you wish to see kule storyline ke esiqhamukayo. Ufuna ukuthi kube khona future between uMaruna kanye ke noBonko noMuthi. Hayi cha akuphele kanjalo. That brings us to the end of this video. Bye.